7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Siyabonga sikwemukele kwindaba on Kakasi uzonothisa ukuthi kulolu hlelo we always prioritize lokho okusuke ku celebratewa nezinto ezenzekayo ezweni. We are wrapping up inyanga eyaziwa ngenyanga yabantu besilisa uJuly, so namhlanje we are having a discussion ezothinta enye yezinto ezisikeje esikhulu ezweni lethu where young men bekhula bengatholi guidance with regards to izinto ezinodlame, GBV, including yona rape. So I am Alex Mtiane hosting this discussion, and we are in partnership with the Lion Men's Clinic. Every year they have a session abawenzayo khona abhekelela abantu abadala khona abhekelele even health yabantu besilisa sebekhulile, but this time because eGagasini sine youth we have them to partner with us. So I'll introduce my panelists just to discuss this. We have also Mosuzwa abantu engizobethula abavela emkhakheni esibadingayo and bazositshela okunye from izinto ezikwi-scope somsebenzi that they do. They will also be reflecting about what masuke sikhuluma ngezinto suke sikhuluma nje thina generally bona they deal with this on daily basis. I would like to introduce Dr. Bongiwe Phephu, we founder here the Lion Men's Clinic, and she's known for doing this amazing work. Dr. Phephu, it's a pleasure ukuthi we have to do this together. Siyabingelela kwiGagasi. Ngiyabonga Alex, ngiyabonga nethuba engilitholayo ukuthi sibe ingxenye yenu sibambisane ukulwa lenkinga esibhekene nayo as isizwe. Let me introduce my other panelist. We have Advocate Mbelihle Mkhonazi uvela ke National Prosecuting Authority udila ke with sexual offences and community affairs. Sibingelele Advocate. Ngiyabingelela Mthiyane nabalaleli, ngiyathokoza ukuba kanye nani. Siyabonga kakhulu, and then eduze asimshale ihlombe Advocate Mkhonazi. Isonto nalo alikwazi ukusala ngaphandle la ngoba lona lidile ngokulungiswa kwezimilo, but nakhona kunezinto engama dynamic ezenzekayo phakathi esontweni. We will get to that. So we have umfundisi la uPastor Uthabanqadu uvela kwi-Pentecostal Holiness Church. Mfundisi, it's a pleasure ukuthi siphinde sihlangane, indlela zethu ihlale idibana nje. Siyakubingelela. Sikhangani angibingelele nabalaleli, kuyintokozo ukuthi siphinde sibe seGagasini la khona sakha khona umuntu wesilisa ukuthi akhula abe yindoda sibe namakhaya aphilile. Siyabonga sikhangani. Sishayele ihlombe incegu. My fourth panelist is a clinical psychologist, uDokotela uPhindile Khumalo Ntungwa. Siyabingelela. Siyabingelela nathi baMthiyane. Ngiyajabula ukuba khona ngibikela ababukeli nabalaleli emakhaya. Simshayele ihlombe uDokotela. And then spend Lieutenant Colonel Ungululeko Kweyama, visible policing, social crime prevention. Udila kakhulu naye with ama matters athinta abantu besilisa, uphinda be part also the champion organization ebizwa nge Men for Change. Sikubingelele Lieutenant Colonel. Siyabingelela Baba Mthiyane nomphakathi wonke wase South Africa. Simshayele ihlombe. Listening and watching at home, sine audience ekhona la bonke labantu abalana ingoba kunento abayenzayo lapho la bevela khona. Some bavela ku civil society, some bavela kumsebenzi we activism emphakathini abakuyona, some run programs, and abanye have actually experienced lezi zinto esikhuluma ngazo, and abanye ibona abayi champion yazo. Ithi ngicela nje kuwena la Dr. Phephu, kukhona konke okwenzekayo, what brought to you lo mqondo ukuthi ake ufocus kubantu besilisa, particularly abasuke besebancane ngalama initiatives owenzayo? Oh, Alex, mina I'm an advocate for men's health, nje, because I believe ukuthi when men are healthy, families are healthy. When families are healthy, communities all the way to the nation. So there is no building a nation without making sure ukuthi umuntu wesilisa is healthy. Now, professionally, I think I know more about umuntu wesilisa than any other thing uma kufikwa ebudokoteleni. Uma unganginikeza nje umuntu okhulelwe So especially to saka madoda. Yes. So
because ngidila nabantu besilisa kusukela umuntu ezelwe azabe ayoba mdala, obviously for each age group kukhona you have to devise indlela ozo approacha izinto zabo futhi ibe relevant to into ababhekene nayo. Hence for age group yabantu aba youth u14 to 24, because that's a very critical age. The vehicle that I use, it's the Boys to Men Youth Indaba, because then we are able to sit down and talk about ama issues that are very relevant, because bonama issues are not necessarily ukugula, but the psychological, the emotional, as eigcina seyivelile on a physical level. So that's what brings about. Yeah, ngiyithanda lento eshoyo wedoc kutheni matches abantu besilisa bonke inkinga zabo ziyafana, but you said ukuthi kusukela ezalwa kunezinto esizibonayo kwi youth ngifuna nje sibe specific kuleke manje yodlame ne youth. Mucabanga because ngiyazi ukuthi sivele emphakathini ehlukene, khona ingane ezikhula ziyibuka lento, khona into abayifunda ngendlela ekutheni yipi community eqhamuka kuyona, bese kuzoba khona ke ama psychological issues, amanya emotional, ama anger omuntu edalwa eyedwa. Umuntu othisa because you've been working kulesi space uba counselisha nasebephendukile, yini ngempela that drives ukuthi ingane ngathi sencane but ikhule inesihluku kulabafana labo suku ukhuluma nabo? Sinabafana abaningi abazali who are teenagers. So inkinga ye teenage pregnancy inkinga enkulu South Africa. So you've got children abazalwa by teenagers who were never parented. Abathi nabo when they are teenagers, ukhumbule ukuthi in our society when it comes to sexual health or sexual behavior, we've got a very permissive society. So young people are exposed to sexual things very early and they engage in sexual activities very early. Now, they encounter ama complications akhona, and lawo ma complications akhona, half the time they are overwhelmed, have no one abazohamba bawo reporter kuye because no mama naye no ubaba akekho, umama mncane. So then they take it upon themselves to respond. So you get a lot of violence within these relationships. Zabantu abancane. You get a lot of sexual coercion. You get a lot of complications of sexual. I'll stick to just the clinical part because bakhona abanye colleague abazo. On the clinical side, teenage pregnancy umesezwa ukuthi sengikhulelisa umuntu ukaphansi. Kanti kunama complications laphana azokwenzeka. Umese approachwa uthola ukuthi he becomes violent, uyayiphika indaba, wenzani. So ingane zethu are ending up dealing with izinto that are psychologically and emotionally way bigger than they are. Kanti kwabona ba vulnerable ngoba phuma vele kwi setup where they don't have the support because nabo bazalwa ama teenagers. Yes. Okay. Kule part I think izofaka abantu ababili abangena khaxa, amaphoyisa bese kuzoba ijustice. Isinqala nje ngoba I think iprocess ihamba ngaleyo sequence. Kunento ekholakalayo ekutheni ingane yentombazane ingadlwengulwa, ingashawa, inganukubezwa whether isesikoleni or kwifamily, but kuukuthi ngisho ngingasukuma lo muntu uzongeka boshwe uzobuya azohamba nathi la azabuya azo-attack mina. How do you educate abantu about the power, Colonel Weyama, yokuthi you can speak out about ukuhlukumezeka kwakho, but ikhona lento ukuthi they don't trust ukuthi the process amaphoyisa ayenzayo will bring justice to them? Siyabonga. Baba Mthiyane, njengoba nje i-organization South African Police Service ilungelo noma kuumthetho okuthile ukuthi senze bonke abantu baseSouth Africa babe safe, bahlale bekhuselekile ngaso sonke isikhathi. So i-organization SAPS njengoba 24 hours ihlezi ivuliwe, sinazo izingxenye esesizibekile uku-accommodate ama issues gender based violence kusukela
kubona abantwana abancane kuze kufika kumuntu omdala ogogo nomkhulu abesilisa nabesifazane amaphoyisa esinawo frontline afundisiwe atrainiwe ukuthi akwazi ukuthi uma abantu beza ngokuhlukumezeka kwanoma yiluphi uhlobo kodwa isikakhulukazi lokhu nje njengoba ubalula okokudlwengulwa siyasebenzisana nenhlaka ezikhona zaka-health sinabo othuthuzela care center kumanye ama-hospital la esikhuthazayo ukuthi uma abantu behlelwa ilowo mshophi bangasabi ukukhuluma abaphumele obala ba-report sike sithi umuntu o-reporte noma owehlekelwe ilowo mshophi ewumfana omncane eyintombazane encane angaripota kuqala nakumzali ebese kusukwa ukuthi beya emaphoyiseni bakwazi ukuthi bafike emaphoyiseni bazonika indawo ekuthiwa i-VFR friendly victim room emaphoyiseni la sihlala khona nephoyisa siyawaxuba amaphoyisa awesilisa awesifazane kube nayo nama-social work khona lapho edeskini le-GBV desk okuzokwazi ukuthi-ke mhlawumbe before amaphoyisa ngokuthi mhlawumbe agqoke i-uniform kube ukuthi umuntu mhlawumbe akwazi ukubuya kahle akhulume ne-social work akwazi ukuthi avuleleke uma engenzanga njalo engazanga emaphoyiseni uyakwazi ukuthi aye straight ethuthuzela kuma-hospital esinawo anethuthuzela care center lapho khona kukhona futhi amaphoyisa ahlale ekhona njalo 24 hours aphinde futhi abe nodokotela nama-social worker namakhansela nabantu abazobakhansela siyakhuthaza-ke ukuthi abantu uma beza nje kuthini bangasabi ngoba lawo ma-centers lawo esinawo anawo amashawa anazo iy'ndawo zokuthi bangakwazi ukuthi baklineke sikhuthaza ukuthi beze nayo yonke evidence think lapho interested kakhulu-ke khona with i-process ne-regime elandelwayo akuphi ama-gaps thina as ordinary people esingazi okungenza ukuthi i-perpetrator iphunyuke if ungase usihlomise lapho ngizokhuluma ngendaba yamashawa umuntu ureyishwe manje uzoyibika into 2 weeks later ngoba ade engakwazi ukukhuluma omunye ushayiwe khona manje but umuntu omhlukumezile uzobonakala futhi esephuma ikuphi la esesilahleke khona esingenza ukuthi i-perpetrator igcine isihamba scot-free ama-gap akhona ukuthi o-victim noma yiluphi uhlobo noma ngomuphi unyaka bangakwazi ukuthi babike okokuqala kuze kuphele isikhathi kodwa njengoba sisho ukuthi icala liboni uma efika e-police station sezobika ukuthi kwenzekile lokusukela kulowanyaka nalonyaka kuze kube yilonyaka siyakwazi ukuthi icala livulwe kuphinde kuhlehlelwe emuva kwenziwe i-investigation kuba-ke lezo statement lesazosifaka esisheshe sisinike i-direction ukuthi singashona ngakuphi njengoba ngishilo futhi ukuthi siyafisa ukuthi uma loyo okubike umntwana noma uvictim abike kuyena emveze ukuthi kuthiwe uma kwenza nje simo ngabikela usubani bani ngoba siyazi ukuthi leso statement sokuqala sibike kuyena siyakwazi ukuthi sisibuyisele endaweni njengoba ikade isanjalo eyibika nobuhlungu kade kubona ngaleso sikhathi bese kuthi-ke okunye siyafisa futhi ukuthi uma kuwukuthi kusabusha kusanda kwenzeka njengoba sibalindaba ukuthi siyakwazi ukuthi sibanike indawo e-right abazoklineka kuyona beze ne-evidence iy'ngubo abayigqokayo nezinto ekade zisebenziseka lapho enkathi kwenzeka lokho kuhlukumezeka so umuntu angajahi ukuthi ayoyiklina ayogeza ngoba uma esefikile emaphoyiseni kuzoba khona leyo evidence engakwazi ukuthi itholakale emzimbeni wakhe ukuze kutholakale i-perpetrator. Bonke abantu banama-cellphone namhlanje into e-capturishwe ngefoni esanda kwenzeka can it be used to support leyo evidence? Yebo kuyiqiniso. Kuyiqiniso, all right, sure. Ngiyabona la khona from Paula Advocate sikhulumela nangendaba yesimo sokuthi kwenzekana nalama-gaps akhona. From all the letters afika kini as the prosecutors,
bayashintsha kodwa abantu because we do this ngenxa yokuthi sifuna ukuba nomphakathi oshintshile, sifuna ukukhulisa abantu abazothi uma sebefika kwi-stage sika-30 kuya phezulu kube yibona abashumayela leli vangeli. With process eyenzekayo yomthetho, do you think ukuthi siyashintsha based on iy'nqumo ney'gwebo ey'suke inikezwe abantu uma sebevela enkantolo? Ngiyabonga Mthiyane. Ngicela ukuqala lana mhlambe nakubalaleli ukuthi umthetho wase South Africa muhle and uyasivikela sonke, kodwa enye inkinga ebakhona uthola ukuthi asiwazi. So siphila emhlabeni la khona ongazi ukuthi ikupho okukuvikelayo, ikupho okungakuvikeli, ikupho okulindeleke kuwena, ikupho ongalindelekanga kuwena, ngoba sisemhlabeni la khona masikhuluma nge-gender based violence. I normally say ngi-potential victim and I'm a potential perpetrator as a person. Kuba ukuthi fanele ngazi ukuthi imuphi ulayini ongafanele ngiweqe ngoba lapho ngizobe sengiyi-perpetrator, imuphi ulayini ongafanele ngivume baweqe ngoba lapho ngizobe sengiyi-victim. So it goes back to sesiye sithi these days isiyi-social ill. Into mayisuke isiyi-social ill into sofanele siyixoxe, sihleli phansi kweyihlahla siyixoxe etekisini, siyixoxe kuphi kuphi ngoba iyisihlava emphakathini esiphila kuwona. By the time kufika ko-kernel, kufika kuthina, kusuke sekukhona osokonakele ngoba ukuze kugwetshwe umuntu khona osebulewe. Uma besizoyinqanda kahle fanele siyinqande ekuhlaleni, ingenzeki inhlobonhlobo. Yebo umthetho muhle, bayashintsha abantu, bayagwetshwa, babone abanye babuye bazobuyela emphakathini sebengabantu abahlukile, nabanye basabe makade kugwetshwa umuntu ukuthi ha ugwetshwa into ethize then nami ngeke ngize ngenze. Kodwa I've also realized ukuthi inkinga isekuthenini the way we are wired. Ile nto fanele manje sithi siyayishintsha kwi-society yethu, because sometimes sinomalize izinto ezi-wrong. Yabo, khona izinto nje siyithatha zipha uvele kunje kanti sekuyicala noma seku-wrong. So if we were to ukubuka umthetho uyasebenza, but into engeke ngisho ngomthetho ukuthi umthetho ufika sekonakele. Siresponda kumuntu oshoniwe, siresponda kumuntu odlwengiliwe, kanti fanele sibuyele emuva siyothi akungadlwengulwa badlwengulelana abadlwengulayo, akungabulawa babulawelana ababulalayo, ukuze mase sizofika emthethweni simgwebe kahle sithi ubuwazi vele but still waqhubeka wayenza. Mihle imithetho zinhle igwebo. Currently nje Mthiyane nabalaleli sisebenzisa umthetho omusha, Domestic Violence Amendment Act. Sebeze bawu-amenda ngoba umdala ubone ey'khala ey'thize, kwashintshwa kwafaka izinto ey'thize emthethweni, and you find ukuthi umthetho wango-2023 lo engikhuluma ngawo uqale ukuba operational ngo-14 April 2023 if I'm not mistaken, but you find that abantu abawazi, and leza zinto ey'lapha emthethweni khona abaqhubekayo bezenze, whereas umthetho usukhona. Yebo, njengoba uqale ngo-2023 kusho ukuthi sesikulo era ukuthi siphethwe yiwona when it comes to lezi zinto za-domestic relationship or domestic violence. So for me kakhulu i-issue is i-awareness ukuthi abafana bethu masithi boys to men, do they know ulayini ongafanele baweqe for them to be perpetrators? Do they know ulayini ongafanele bavume weqiwe for them to be victims? You're listening to Indaba on Gagasi. We have a special discussion now. Ebuka Indaba okumele ngabe sikhuluma ngayo, indaba ethinta ukukhuliswa kwabafana nabo nezinto ethinta i-GBV, i-gender based violence. I have the panelists akhona. You have not heard as yet from Isonto. You have not also heard from the psychologist. The conversation yethu iyaqhubeka. I would like to invite you, from what you are hearing now, drop your comment. We have this on a Facebook page, Indaba with Alex, and we are on TikTok as well. The whole discussion is as a podcast, and net video yakon is on YouTube as well. But listening to this, over time, you have a question on now, feel free to engage us on we Facebook page Indaba with Alex. Indaba on Gagasi, we are doing a special Indaba. We as well with Boys to Men Youth Indaba, Gagasi FM doing this with the Lion Men's Clinic, and the founder and CEO has been championing this when it comes to abantu besilisa, because that's the work asebenza kuyo. Yeah, from what we've heard, ama-gaps akhona and kuzoba isimo saka justice. What's your reflection, Dr. Pep?
okokuqala nje ngifisa ukugcizelela kulokho bekusho uKennel ukuthi i-evidence ayikho kuphela la bekwenzeka khona i-penetration whether kubantu besilisa noma kwesifazane. I-evidence, i-DNA iyatholakala phansi kwenzipho, i-DNA iyatholakala, so umuntu angabi nalolu valo lokuthi obviously ungathi ungafika ungakagezi, kodwa uma kukhona la nihlobane khona i-DNA leyo, so ubufakazi kumuntu butholakala ndawo zonke. Yikho mangabe usufika usisho story njengoba desho uKhanele, faka as much information ukuthi isithombe kwenzekeni ngalesa sikhathi khona no dealer nawe noma ngabe udokotela ezocinga kuzo zonke indawo. I think ilokho bengifuna ukugcizelela. Right. Bese We needed a medical doctor to take us there. No one else could take it that far. bese ngapha kwa justice ngenze a quick challenge kubantu besilisa no baba. Ngithi bangako baba abawazi umthetho nje. Uyabona? Bangaki kubantu abasha abawazi umthetho. Uzothola ukuthi iculo lika Cresta ngizose ulazi from head to toe yonke wedding yakhona, kodwa bangaka abazi umthetho ocritical kangaka. Bangako baba abawazi. Uzothi umuqwashisa noma ukhuza nje uyiphatha kahle, kanti kube uyawazi ukuthi umthetho uthi ukuyiphatha kahle qala la kuphelela uzo advisor better. So mhlambe as abazali ake siyi challenge nje. Uyabona? And abazali sifika la usune victim noma usunomsolo ila sifike sibe aware khona ngoba nakho usune victim ingane yakho sekufanele noma ufika la sekune charge sheet ephuma Kennel ukuthi umntwana wakho wenza ukuthi asishintsheni manje sibe la in between sazi lezi zinto ezokwenza ukuthi sivikele kungaze kufike la kuba khona ivictim noma umsolwa. Okay. Indaba uNkakasi, my panelists, just to remind you, we have Lieutenant Kennel Uweyama from Emaphoyiseni, and you've just heard from Dr. Pepu, who medical doctor, but a founder of this organization is Kulmangayo, and then we have advocate Mkhwanazi of Kwa Justice, and then Gekubeke Dr. Upindile Kumara, clinical psychologist, that's so again shortly, Banyega Nengego, Pastor Utabani Ngatu. From what we've heard, Lana, as a clinical psychologist, Makumalo, when umuntu ehlukumeza eshaya yini eyenzeka afterwards, do you notice ukuthi kuba khona that gratification yokuthi sengibhodlile ngazi expressa kumbe iba khona lelo contsana lokuzisola kwenzekani, because when ama emotions ebanzima khona into efikayo kumuntu oyenzayo into aphinda yenze futhi nangelinye ilanga there must be something ekhona kumuntu owenza nje emenza feeling ngendlela ethile yena qobo lwakhe. Ngiyabonga Mr. Mthiyane. Uyazi ukuthi uma ngabe sizobuka this whole concept of gender-based violence, it is a behavioral act kodwa stemmed in very deep psychological wounds. There are many, yes. There's no male or female, because now females can also be perpetrators. It's women and girls are disproportionately, affected by GBV. But ageko umuntu well adjusted, ageko umuntu or psychologically sound, ageko umuntu on a mental health normal that takes care of mental health. Ongasuke ahambe ayihlukumeza omunye umuntu. At the root of gender-based violence is insecurity and very low self-esteem. So you find okay, and we all know there are so many contributing factors, but maybe just to answer your question, sense of gratification. I think the main purpose of is to gain a sense of control over them. So kahle umuntu asimhlambe in an intimate partner violence situation ngoba lento lena is gradual.
ayiqali ngokuthi umuntu aqala akushaye ngempama noma akushaye ngenqindi uqale akudegrade akwenza ukuthi ufile ngazathi umncane enze ngazathi akekho umunye umuntu ongakuthanda unjena wena indaba wena unje because leyo nto leyo it feeds kulo self esteem yakho ukuthi uzobona ukuthi akana choice but to stay uma ngabe ngenza kanje uthola ukuthi ikhona leyo sense leyo ukuthi ngamshaya so vele kahle kahle uzokwazi ukuthi uma ngabe ezowenza into engingayifuni kusho ukuthi kuzoba nalama ramifications. But for the cycle of gender-based violence to actually continue, kukhona lama cycles of ukuthi umuntu akushaye aqede lapho eze kuwena ese remorseful, apologetic, ngiyaxolisa ngengiphinde uyazi na ukuthi ngiyakuthanda ngikushaya ngoba ngiyakuthanda and that I don't want to lose you and umuntu ahlale thinking because njengoba ngisho ukuthi if yabona this thing of gender-based violence sibona ngamanzi esegcwele endlini kodwa we need to go back ukuthi where is the tap open and most of the time it is the psychological impairment that leads to it so abanye babo bayaba remorseful abanye babo uma ngabe kuthiwa mhlambe they have a diagnosable psychiatric disorder called antisocial personality disorder one of the criteria eyakhona ukuthi abanayo iremorse abantu abaningi that have been serial rapists and serial killers that esibathola in our prison systems they actually have antisocial personality disorders and when they do not feel remorse unfortunately. Wow, eye-opening information there. It comes from Phindile Khumalo, ungudokotela, clinical psychologist. And then sisiza la ngasibafundisini ke isonto lungisa umuntu osonile limprepare futhi engaka ngizoya kulento ebisho uMiss Mkhonazi advocate ekutheni isonto should be aiming ukushintsha kunokuthi silungise sekonakele ingenaphi isonto kukho konke lokho mfundisi Nqaka ngiyabonga kakhulu basikhangani siphinde sibingelela abalaleli cha mhlambe ake ngiqale nje ngokuthi laphana uMateyu chapter 22 37 to 40 bayambuza uJesu bambuza ukuthi umuphi umthetho omkhulu kunayo yonke uJesu sethi no oqala omkhulu kunayo yonke ukuthi thanda uNkulunkulu wakho ngengqondo yakho yonke ngenhliziyo yakho yonke ngomphefumulo wakho wonke beyisethi olandela lo number 2 thanda umakhelwane wakho njengoba uthanda wena so why I'm quoting this Mr Alex ngikuqothiswa ukuthi ibandla noma isonto I don't want to talk about an institution I want to ukuthi mhlawumbe ngithi ibandla at large mhlawumbe if you can allow me ukuthi mhlawumbe ngwagroup nje for purposes of clarity ukuthi what should have and should don't have ukuthi kunamabandla engathi developed bese kuba namabandla asaphakama nawo uthola ukuthi we want to have systems ukuthi identify ama victims on time we want to have systems to identify ama perpetrators as you just said so now ibandla kube ngathi linaive ukuthi in the church we have perpetrators in the church we have victims why ukuthi ibandla lirely kakhulu kwi trust ukuthi lo muntu njobela kusho ukuthi uyamazi uNkulunkulu uma umazi uNkulunkulu njobe ethi angithande mina ngeke ngize ngiyishaye Mr Mthiyane ngisho ngakhali inyembezi kodwa uma ngimthanda umakhelwane wami noma upartner wami ngisho sengikhala angikwazi ukumshaya in other words yini mina engingafisa ukuthi yenziwe kimi mangonile hlala phansi ngikhulumingise ngibonise why ngike bese ngidedela angibuyele ke sikhangane embuzweni wakho ukuthi ke what is the role of the church nangu uyafika asikusho lo ibandla inqola kaNkulunkulu abalimela abaphelelwe yithemba uyafika la ulimele mhlawumbe ngenze example ubaba la uyisikhulu la esontweni uma uqala ufika uvakasha kuye kube neform esesigcwalisisa yona to say are you a member ngiyakubona lokho kunye your personal details and so on and so on you may be a member you may be a busy bese kuba ne question ezansi ethi do you have anything you wish ukuthi sikukhulekele kuyo you have an option to be anonymous ongalibhalanga igama nesibongo kodwa inamba uyifaka there is a person appointed owaziyo ukufonela athi anonymous or Miss so and so Mr so and so we appreciate that you visited us and we saw your prayer request ngabe ekhaya nivuleleke kangakanani ukuthi singeza yini or not mhlawumbe umuntu bese qala because
ibandla depend on a person ukuvuleleka kwalo muntu athi come clean. More than anything, i-system yokuthi siba-identify labantu. Ebandleni kuzoba khona umfundisi, because some of the advantages ye-perpetrator alisebenzisa kabi. I-perpetrator iyakwazi ukusebenzisa ivesi in the form of ukuthi i-dominion kanti sel-abuser umuntu. Uthola ukuthi kunamazwi njengoba ngisho, we look kwi-rape as an abuse. Yeah. We look with-physical abuse. We don't look ma-weights akhulunyiwe. Ngicela ukwenza i-example nje. Upartner wami mhlawumbe asinganelisi indlela abukeka ngayo emzimbeni. Kancane ma uma sixabane ngithi wena sidudla. Angithi abantu iyakhandela lento. Kodwa break-ke ukubuyela ebandleni. Kunale authority yama-church leaders and the board. Okuwukuthi siyadinga ebandleni ukuthi sibe ne-committee elizobheka within the church there are psychologists. Okay. Within the church there are amaphoyisa othisha onesi. Lelo committee elizokwazi ukuthi libhekelele labantu ube nanebhokisi anonymously ukuthi nakho engidlula ku besides ukuthi kuze kubhekwe umfundisi kuphela. Thanks Mr. Mthiyane. Imali mfundisi into ngiyakuzwa ngiyayithanda le ndlela oyisho ngayo. I think singa-benchmarka ngayo as a template ngizwe indlela obuyichaza ngayo. Now i-perpetrator esilivumile ukholo yazongena ebandleni bisibhekana nenkosi ithethelela izono zayo irepente, still as umfundisi usazoyiqhubukusha ukuthi but wena wonile waba i-perpetrator much as the Almighty has forgiven you so that uphinde uphile kabusha. Ithini imgomo yebandla? It is still fanele ukuthi umthathe ayobhekana nomthetho ngokwasezweni. Asilumele iqiniso sikhangane. One of the things ama-principles yokuba kuzalwane uhamba ukhululekile. uJesu kuthethele izolo usindisiwe kodwa sicela uyobhekana nengalo yomthetho uhlumeleliseke ngobani akusizi thina la sithi usindisiwe kodwa lapha ngaphandle you are not, because it is very important to be accountable. If umzalwane you are not only accountable in the church, you are a member of the public. Hamba ubhekane namacala uwa-athende isigwebo uma usithola ukholwe ukhululekile nabantu bazosho ukuthi but ekupheleni kosuku wayikhokhela igwebo zakhe. All right, interesting. We have participants as well. As officer, we conversation here. Let me invite you. Officer, we the conversation is as a podcast. All my interviews on this show, we are podcast. We app here Kakasi, and you watch this YouTube channel Kakasi. But nakona we app a video. We have the gents abakona men abafisa nabo ukuthi baphawule. We'll start with this gentleman. Qala nje uzethule igama. Uyisondeze nje emlonyeni microphone. Uzethule Mr. From Fathers and Sons Movement. Yilapho markets esikhangana makwesela justice. Kukhona sesibonile as Fathers and Sons Movement ukuthi kukhona into angazi uma sizoyibhekisa kumakwesela noma justice. La khona sesibaqhubezele abantu ukuthi ababili amacala. Mase beyawacisha noma beyawasula usula kwamacala ese-on. Uthola ukuthi mhlawumbe sekukhulunyiwe imindeni mangabindeni whatever laba basuke be-influence leyo witness but sikhona everyday siyayibona futhi lento ibingahamba izifike ekutheni umuntu abhekane nengalo yomthetho kodwa ekugcineni ngenxa yokuthi unaleli lungelo lokuthi akayicishe noma akasule icala akasakwazi manje ukuqhubeka nalo kodwa-ke ama-estate sesenzile sesikhiphe sesimoshe imali kulandwa lo muntu kwenziwa whatever kwenziwe ukuthi umuntu agcine eboshiwe. Nginalento ukuthi yiphi indlela mhlambe amaphoyisa noma ujustice ukwazi ukuthi ukuqhuba icala mase sesinabufakazi bugcwele nanoma uvictim esethi no yena ufisa ukucisha ngoba ngiyayibona kunaleyo gap mhlambe kumele sibheke yabo. All right, interesting. Between uKennel no advocate, so one good man zoyithatha le. Please note it. Asiqale kona Kennel. Oh sorry, ngathi ubanozizwa. Yes, we have uKennel Kweyamala from Maphoyiseni. Siyabonga. Okubalekile
ukuthi icala likwazi ukuthi lisolveke kufanele ukuthi zonke i-step noma i-statement noma ureporta kwenzeke ngendlela right, then bese kuba ukuthi kuyona yonke le mniningwane evidence eyenzekile no victim ekhona ezokwazi ukuthi amaphoyisa njengo investigator akwazi ukuthi amchacisele ukuthi icala lakho lihamba kanje sekukuphi manje ebese kube ukuthi konke emese eqedile umseshi osuke phethe icala bese ekuhambisa enkantolo ukuze inkantolo ikwazi ukuthi ke ibuke kuko konke lokho bese ibona evidence ukuze ikwazi ukuthi ithathe isinqumo. Kodwa ubaleke kakhulu ukuthi kukhona la ukuthi umndeni uthi mawuse mhlambe kube khona lo ukuthi kukhona abaxoxisanayo kukhona mhlambe ukuthi omunye bekubaba noma omunye bekumalume abantu abazana. Kodwa konke lokho thina njengamaphoyisa siyakuthatha kubhaliwe phansi bese kuba ukuthi ke sikuhambise enkantolo ukuze enkantolo bakwazi ukuthi ke benze i-decision. Sisenako lokho ukuthi uma umuntu eyifikela necala livene livalwe as ukuthi livalwe emaphoyiseni kodwa siyalithatha silise enkantolo for inkantolo ukuthi ithathe isinqumo kuso sona ngisho lesi statement umuntu ade sesibhalele ithi icala uyalivala. Okay, ngiyabonga. All right, ukhulumela amaphoyisa ke uKenneth and then advocate Mkhonezi. Ngiyabonga Alex, mhlawumbe umuntu akabuyele kulento ukuthi uma sithi enkantolo ngaphakathi enkantolo ukhona uphiko lwabashushisi engiqhamuka kulo mina njengoba nginguma Mkhwanazi ngila National Prosecuting Authority but mina ngisuka kwa Sexual Offences and Community Affairs. Now kukhona nento ebizwa ngama policy directives akwa NPA ukuthi njengamanje nje asivumelekile ukuhoxisa icala elithinta ingane. Akekho umuntu ongabhala istatement athi hayi ngoba umkhulu usolwa usexolisile sesiyalihoxisa lelo cala. Cha, asikwazi ukusamukela leso statement leso. Number 2, kukhona amacala siyazama size sihambele ngisho ama traditional leaders ukubatshela ukuthi khona amacala angasakhulunywa phansi kwezihlahla. Ayikho into okuthiwa fanele siyikhulume njengomndeni. Khona nje into kufanele ibikwe emaphoyiseni verende ayisaxoxwa njengokuthi ngaze kufike la khona okuthiwa sekhipha imbuzi noma usekhipha inkomo ngoba bengafanele kuze kukhulunywe ngisho ukuthi kukhulunywe. Kodwa angilikhuluma iqiniso Alex nabalaleli ukuthi khona la kwa GBV kunenkinga nyana yabo victim abasheshe baxole ngoba phela icala njengoba lifike emaphoyiseni lilethwa uvictim uzothi ngihlukunyezwe usibanibani amaphoyisa ethe on his or her behalf lize lifike kubashushise enkantolo fanele sishushise on her behalf. So uma ngabe sejika yena esethi akasalifuni leli cala thina sonke silihambela yena usinikeza inkinga. Kodwa sesibonile kabanye ukuthi basheshe baxole nje ngoba kusuke engakalungi kahle hle engqondweni kungakalungi kahle hle emphefumulweni because iqiniso lithi le linakho ngempela ukuba psychological inakho uyazi ufika mbophe Friday by Monday usiyamzwela yabo by Monday usiyamzwela ukuthi mina bengasho ukuthi abambophe bengithi nje amaphoyisa wamkhuzi ubone ukuthi umuntu olimele futhi manje la uye lo oyivictim ingakho Thuthuzela Care Center okuyi-initiative yawo ku-NPA uthola ukuthi ke sebethi mbuyiselene Thuthuzela for psychosocial sibone ukuthi ubeluleleka ehlangana nama-psychologist usazoyisho lento yokuthi usexolile because kwesinye isikhathi usuke eshiso ukuthi ulimele. You know umuntu isiZulu sithini umuntu oshonela kabanjela because of ukuhlunga adlula kokho. So nama-victims anjalo uyawabona ukuthi uyalihoxisa but akakabikho right and asikwazi ukuthatha-ke lowo withdrawal statement siye sithi hamba seek u-social help ubuye usu-right usudicide ngempela ukuthi uthini yabona loo nto leyo but khona inayo into engxakanyana la ku-withdrawal kodwa of which ne-national office ne-provincial office we trying to deal with it ukuthi awithdrawa kanjani
yabo ngoba akuyona into ofanele ibe lula ukuthi ngathiwa li withdrawile lelo cala. Yeah. Ngihlaba ke umxholo emakhuluma ngendaba yokuthi ni engage even the traditional leadership ngoba phela amacala lawa ase enduneni ikhona la okhipha khona imbuzi uhlawule imndeni izwane lidlule kanjalo. Alex ngicela sibuye size kosingaye abafana bethu. Uma ngiya lapha emaphoyiseni abantu besilisa ikakhulukazi abafana youth bane challenge ye social stigma ne cultural stigma ne peer pressure. Uzothi ehlukunyeziwe angakwazi ukuzosho ngoba bazothini. Uyabona? Ikakhulukazi when it comes to sexual crimes. Kuzothwani. Uyabona? When young men kuyibona ba kuzothiwa nginkonkoni, kuzothiwa ngithule ngathini, ngihlukunyezwa umfana. Uyabona? Ngoba kwa these gender dynamics sisa ukuthi umuntu is-sexual orientation yakhe ithini kusasetshenziswa njengesikhali sokulimazana. So one of the things engifisayo ukuthi abantu bethu abancane besilisa, our boys, as they grow to be men, umuntu azi ukuthi akulona iphutha lakho ukuthi uhlukunyeziwe. And njengoba kadesho uadvocate yazi ukuthi ama rights akho aqala phelephi, kukuphi la umqondo bakhona ukuze ungabi victim, kukuphi la ohamba ufike khona before you are a perpetrator yourself. So when it comes to reporting, abafana inkinga enkulu ababhekana nayo stigma ne pressure, societal pressure, nabazali ongafuni ukuthi kuzothwani, so ayivalele kwayena indaba ukuthi zingaphumi nokuphuma. And then you've got ebisho a psychologist, you've got a wounded someone angeke kahlale angopheli kwabanye abantu. Uyabona? Clinically, sexual health is physical health, psychological health, emotional health. Before ube umuntu wesilisa uthi I'm healthy, kufanele zonke lezo zinto zibe in balance. Yikho ukuza kudokotela at least once a year ngizobona ukuthi right yini ukuze umuphuma phandle uzophuma ukwazi ukuba productive optimally and function optimally. Wow, interesting. Indaba onkakasi. Let's take isandla sesibili. Indaba onkakasi sikhuluma la ngendaba yabantu besilisa abasebancane nendlela yabo yokubuka ukuhlukumezeka sisibheka indaba ye well-being of abantu besilisa. We are doing this as iGagasi FM with the Lineman's Clinic, Boys to Men indaba initiative yabo. We have Dr. Pepu, medical doctor and the founder, and we have Colonel Weyama, sibe clinical psychologist, Dr. Kumalo, sizoba nomfundisi uNqadu bese sizoba ke no advocate umkhwanazi from National Prosecuting Authority. Ngibingelele kwiGagasi nabalaleli beGagasi FM. Ngiphinde ngibingelele isikhulu zethu esivakashele igama uBoys Radebe oseke wadlala kakhulu indima kwikhuliseni kwabantu besilisa kwi-Insika Men's Network eseDNT. Umbuzo nje wami kunawo kubuhlungu ngoba sikhuluma nje kunabantu abafile ngendaba ye-gender based violence, kunabantu abake emajele and kunabanye abantu abagotshiwe ukuthi abanye bagwetshelwe ngempela into abangazazi. So umbuzo wami uthi sibhekana kanjani nabantu okuyibona abalindele ukuthi balethe ubulungiswa emphakathini nasibathembayo kodwa kuyibona abayisizathu zokuthi thina abantu emphakathini sibe izisulu zokuhlukunyezwa ngaba abantu besifazane noma ingane. Ake ngenze isibonelo nje, mhlawumbe uthola ukuthi kunengane ekhaya ukuthi uyingenwa abantu abadala then ugobela uyayithatha uyoyithwasisa ukugobela ngale usebona unkosikazi uyabuka umntwana isisu siyacazimula. Sithini ngalokho? Sithini ngomuntu osuke ehlukumezekile ekhaya wacabanga ukuthi indlela yokuphephela ukuthi ngihambe ngeminyangweni wesonto, wafika lapho wafika kunengcebo ezigunda amafeki kanti ingwenya ezingaphakathi esontweni. Mayefika lezi ingwenya ubhala phansi njengoba kade upastor esho ukuthi hayi nginenkinga sorry mhlawumbe ubaba wasekhaya
kunenkinga anazo ekhaya. Then bese sesifunda le statement ukuthi hayibo sengijayelele manje ngathi umkhakha wakho lo ungathatha over. Nangu mama ngathi unenkinga. Sibhekana kanjani nomuntu ogwetshiwe wagwetshelwa into angayenzanga. Ngifisa ukwazi ukuthi advocate uzothini ukuthi sibhekana kanjani umuntu osehlala iminyaka ejele for 25 years. Kuyabe egcineni kuyatholakala ukuthi kwakuyitulo elikhandile. Sekube khona ama social worker nobani bana abamcindezele sabona omama bethu into ngaphandle enkantolo bethu sibanibani akumele ukuthi athole ibail no parole whatever. Sibhekana kanjani isimo esinjalo? Okugcina izithini inkantolo ngomuntu osegwetshiwe osebuyele ekhaya. Ikuphi la khona ama social worker ezokwazi ukukhanda ubudlelwane kwa victim nalo muntu osekuyogwetshwa ejele. Ngokuthi mase usugwetshiwe kuthiwa ayike Mthiyana usuyobona nawe ukuthi wenze njani ekhaya. Useyezwa lo akade embophile uvictim ukuthi hayi uswani manje usethola ibail usethola iparole after 7 years. Kwehlika umchamo ngaleso sikhathi ukuthi angathi ingwenye ibuyile and still ngisezoba isulu salele kade ngibhekene naso. Ngiyabonga. Sure. Anzima lama questions akho Hatem. All right. Advocate. Ngiyabonga Mthiyana. Ngiyabonga Baba Hatem. Ngicela ukuqala ngaleyo umuntu ophuma noma ngeyona i-department engiyisebenzelayo. Kuye kuthiwe umuntu mayesezokhishwa ejele baya informwa about family ka victim. Kukhona nenye into eyibizwe ngo-victim offender dialogue la khona before aphume umuntu ejele bayalandwa bakubo ka victim azohlala nabo phansi bakhulumisane because usuke esezobuyela emphakathini. Akuyona into vele nje uvuka ekuseni kuthiwe uyaphuma usuyagoduka. Kuyiprocess ugodukiswa umuntu ngoba usuke ezoyo-integratewa back to i-society. So noma ngayona i-field yami kangako kodwa ngiyazi ukuthi khona into ekanjalo-ke. Bese kuba yileyo yabantu othiwa ugwetshelwe into ingekho. Ngokwazi kwami uma ngabe sisenkantolo kuqulwa icala kusuke kukhona ubufakazi obuyamanisa umsolwa elethwe oKennel ukuthi ngathiwa uyachajwa. Siqale lapho nje mase bemthathile emphakathini oKennel bamletha enkantolo lokho kuthi uyobingelela umanje noma first appearance. Isuke ikhona into emnyamanisa nalelo cala lokho esithi prima facie case ukuthi ngathiwa kuboshwe yena. Kuhambe kuze kufike la icala liqulwa khona. Liqulwa icala isiZulu sithi icala lithethwa ngofakazi nangokufakazi. Isuke ikhona into ezokwenza lowaya ohleli lapha ya oyi presiding officer noma umahluleli ukuthi abone ukuthi bukhona ubufakazi engikulahla ngakho ngecala ngoba yenye iprocess leyo ukuthi kuze kufika khona ukuthiwa kwenziwa khona i-evaluation of i-evidence. Ayi-evaluate lowaya nomahluleli ayibone ukuthi enana ikhona amlahle ngecala. Siyazi kodwa South Africa ukuthi umuntu olahlwe ngecala akupheli la lahlwa khona ngecala. Unayo i-right yoku-aphila alidlulisele phambili liyolalelwa abanye futhi ukuthi ngabe limlahle kufanele yini icala. Kwenzeke kwesinye isikhathi aliyise kwi-review uma ngabe bona ukuthi i-procedure ayilandelelekanga. Ake ngenze nje isibonelo ngitshena abalaleli nawe Mr Mthiyana ukuthi la eSouth Africa nje umuntu ogwetshwa udilika jele une-right ye-automatic appeal. Umthetho wala eSouth Africa ukuthi uma kukhona imanje nje kuyagweba umuntu udilika jele lowo muntu lowo-ke icala lakhe kumele kuqoshwe yonke into ebikhulunywa enkantolo idluliselwe emajajini. Amajaji ayobona nawo ukuthi ugwebeke ngendlela efanele yini ngoba ubethola isigwebo esikhulu sika-life. So unawo ama-avenues. Kwesinye isikhathi afika amajaji kwi-appeal athi no akuhlangani kahle wona waboni amkhiphe phambili. Kwesinye isikhathi amajaji afike kwi-appeal athi yes kwenzakale kahle yonke lento umfakazi bukhona nathi siyaqinisekisa ukuthi ugwetshwe kufanele agwetshwe kanjalo-ke because akhona ama-measures asecurish ukuthi kungadlalwa ngabantu isinanoni kanjani. Yabona. Right. Indaba on Kakasi, let's take another hand. Indaba namhlanje sikhuluma nje ngendaba yabantu besilisa nanendaba ye GBV. We have another young man. Yes sir. Introduce yourself. Angibingelele Mr Mthiyane. Unkosiyazi ngingowadlamini from Fathers and Sons Movement. Ngicabanga ukuthi ubaphoyisa no Mama Mkhwanazi
okuningi bese ngikuthintile ngoba bengizongena kule nto ethi mina ma umuntu eseyi-victim ni amaphoyisa noma umthetho nezigungu zomphakathi ey'nduneni basebenzisana kanjani. Ubani obikelwa uqala amaphoyisa nesigungu nakho udaba lusesemaphoyiseni noma selusesigungwini malufika lapha esigungwini noma ey'nduleni uhlangana umndeni ube ngakulo ohlukumezayo uthi hayi ngoba sikanje asixoxeni siyise ey'nduneni udaba lwethu bese ukuzinto uvikeleka kanjani lo obekade ehlukunyeziwe udaba sekuthiwa selusesigungwini lukhulunywa zigungu noma lusey'nduneni. Bengizobuza lokho mhlambe ngingaphinde ningilekelele kuleyo nto ekanjalo. Ngicela ukuphinde Yes, bangaphawula, but I do remember though beku advocates Mkhwanazi ekhuluma ngendaba yokuthi sekuyaziwa ukuthi icala legazi nje akuselona la konkosi makune rape kune GBV whether kuzokhishwa inhlawulo ngesilwane alisangeni so uze wathi sebena nama programs ukuthi benze ama outreach ukuthi be-engage izinkantolo zamakhosi ekutheni ke ngokwe jurisdiction ake siyekeni indaba yokuhlawulisana kanje but they will have a bite as well. No Colonel Gweyama ngasho okuthile singathokoza kakhulu ukuthi lelo hlelo lufike nasemakhaya ngoba kubukeka sengazuthi emakhaya kusaqhubeka into kanjalo ukuthi udaba lokukhulunywa egongweni ngapha nje emakhaya noma ngeke ngisho ukuthi mapha emakhaya ngapha emakhaya udaba lusaqhubeka lokukhulunywa egongweni umuntu ebe ehlukumezekile kuthiwa hayi ake sikhulume esigungwini kukhishwa 1000 umuntu psychologically ilimele ingane ina 20 years kodwa yanikezwa 1000 ne1000 igcine yona ingatholanga lutho kugeza igceke. Yes, you had to push this bit. Ngicela dokotela ukubuza ukuthi njengenhlangano yini nibasiza kanjani omama abakhulisa ingane zabafana kufika kanjani la umama ukufika kanjani la esigabeni ekhuluma khona ngezinto ezisexual enganeni yomfana eumama tothi ngoba ikakhulukazi ngapha emakhaya abakwazi omama bethu ukukhuluma nje nathi ukuthi mfana mase kwenzeka into kanje emzimbeni wakho ubona ngazuthi kulihlazo. So ngicela ukubuza kule nto kanje umbuzo wami ugcina ke mhlambe uzothi umreporter umuntu omisabayo. Okay, omama barayisa abafana then umreporter apho umuntu omsaba. Okay. Okay, ngizosheshisa nje. Uyabona le okade uyibuze yokuqala uke wabuza umthiyana ukuthi yimapha ama gaps esiwabonayo. Mhlambe yenye yama gap akhona emthethweni wase South Africa ukuthi uphinde ube isilungu kakhulu ungabikho realistic ukuthi usikompilo lwethu lukanjani igungu namakhosi ireality esiphila nayo as much as umthetho uthi icala elikanjena aliselone lesigungu kodwa ireality ithi imphakathi ikakhulukazi emakhaya isaphila khona esigungwini usikompilo lwabo nendlela abakholelwa ngayo basakholelwa kwisystem yasesigungwini. Mhlambe kungasiza ukuthi ezinye zezinto okufanele abacubunguli bomthetho nababhali bomthetho ukuthi babone ukuthi bayi-include kanjani i-reality yosikompilo nomthetho esiphila ngayo ezabantu. Ngidlule lapha ngize lapha komama bakhulisa izingane zabafana. Uyabona nje le nto esihleli nawo la yenye kanye isizathu esenza ukuthi ngenza ama platform anjena ukuthi ngifuna ukuraise awareness kubantu besilisa ukuthi ngisho ngabe kuthiwa ke because ku society yethu abaningi omama bayikhulisela bona izingane zabafana sukumani phela amadoda niyadingeka. Uyabona sukumani niyadingeka ngisho ngabe kuthiwa wayilahla ke ngisho ngabe kuthiwa ke wena unangane kodwa iphathi yokukhula ube indoda ukuthi ulibone igebe ungenelele ungalindi izizalwe wena. Uyabona yikho kanye lokho esikwenza ukuthi we are raising awareness, we are educating ukuthi lalelani ukuthi inkinga ingakanani bese niyasukuma niyangenelela. That's exactly what we are doing. Sure. All right, thank you. Colonel Gweyama?
Nansi question la ukuthi kulungile ke kuthiwa report but uyamsaba nje lo muntu yena lokuhlukumezayo. Siyabonga baba uMthiyane. No kuhle kakhulu uma abantu abasha nomphakathi ukwazi ukuthi uvuleleke ukwazi ukukhuluma. Amaphoyisa iwona isithembele kuona ukuthi uma kukhona ukusaba ukuhlukumezeka ukulimala nawo konke okudlame okuthinta impilo zabantu nokuphila kwabantu siye emaphoyiseni sikwazi ukuthi sireport. Mhlambe into engingayigcizelela ukuthi uma ufika emaphoyiseni amaphoyisa kufanele ukuthi akusize ngendlela ofisa ukusizwa ngayo. Kodwa kungenzeka ukuthi mhlambe uma ufika lapho awukwazi ukuthola kahle indlela ongasizakala ngayo. Akusho ukuthi uma uhlangane nephoyisa elilodwa mhlambe kade liphuma ngomnyango liya ngaphandle mhlambe wasukhuluma nalo kanti belivele linenye into emqondweni wangabe mhlambe usangakwazi ukuthi usizakale kahle. Ungadlulela ngaphakathi ucela umphathi walo lelo phoyisa ukuthi nginenkinga nje kodwa sengikhulumile nephoyisa ethile likwazanga ungisiza kodwa manje kufanele ngisizakala. Kanjalo ungaze ufike kumphathi stage wawa amaphoyisa uyadlula ke kungazi kuyokuya ku district commissioner kuye ku provincial commissioner. Sengisho ukuthi akukho la kungaba khona isikhathi khona ukuthi ungangakwazi ukuthi ureport njengoba kuukuthi ungareporta physical uye police station kukhona ama hotline contact numbers khona ekwazi ukuthi adlulisele emphakathini ukuthi ezimeni ezithile ezimeni ezinje ezimeni ofuna ukuthi wena ureport kodwa ungabonakali noma ungazi ukuthi wena ureportini uyakwazi ukuthi ureport. So siyakukhuthaza ukuthi abantu ba report ngoba abantu uma benga report baba nenhliziyo ezihlungu bathatha inqumo ekungezona egcineni kanti usizo liyatholakala. Ngiyakuzwa Colonel ungaya emaphoyiseni uzofika yonke imigodi esontweni umuntu influential la esontweni umfundisi but bafana abancane bayakhala or anyone for that matter. Ngiyabonga Mr Mthiyane. Mhlambe uqala nje kunalo mbuzo othe nango uyeza esontweni ulimele umfundisi uyajika senze njani ngalabo bantu. Asekuvume ibandla is an institution ekufanele ibe nama systems. Mhlambe ngingabiza one of the red flags to say if useteamini yebhola you cannot be a player, you cannot be a coach, you cannot uyishayela izandla yabona. So as I highlighted before to say there must be a form of a committee to say I am a mate, I am pastor in the church. There must be people who are assisting with me. Kodwa mangizoyihlaba ngiyidlele it is a red flag ukuthi umntwana wentombazane uyakumfundisa umntana. I'm not saying it is wrong but I hinted to say are there structures in the church as an institution to say mawufuna ukuthi in the form of a policy or a guideline ukuvikela zonke lezo zinto ukuthi banga abuseki abantu within the church. And ngiyabonga umbuzo oqhamile ithi into abantwana besilisa abaningi they grow without fathers and they are in the church. And what makes matters worse in the church observation is abantu besifazane in the church they put a lot of effort to develop themselves. Abesilisa basalele hence kuba nama initiatives abakhona angaze alinde men's month and youth month. Into ethi can we have siphume siyokhuleka entabeni for a weekend. Out of that we have a talks to say guys those who have scars ukuthi angimazi ubaba angimbona ubaba bafowethu thina sesikhulile sesowubaba let us avail ourselves ukuthi abafana ababe ne-access angabi lo baba osabekayo ukuthi umntwana uyafisa ukuba ne-access umfundisi unqadi but umfundisi unqadi aka-approacheki yabona. Hence sport is a part of the church. Kungenza ukuthi aka-approacheki kanti mhlawumbe udlamini lapha umfana omncane hawu umfundisi nangu unamakhopho hayi umfundisi usethola ithuba lokuvuleleka usebona ubaba owamzali biological. Challenge to all men. Siyabonga siqhubeka nale conversation yethu uzoyithola nje siphelele kuyenzeka uzwe into iku-interest but ungazi ukuthi bekade iqale kuphi. Le conversation sizoba nayo uzoyithola kwi-podcast isiza lapho ke i-podcast ungaya ku-app yeGagasi and kwi-video yakhona as well. I would like to have your comments as you watch this or if kuthi there is a specific area ethintwe by one of the panelists ube specific. I have uKennel Kweyama, I have udokotela we-clinical psychologist uKhumalo and then kuzoba
Mfundisi Unqadu here, kuzaba advocate Mkhwanazi from Justice, and then we're doing this in partnership with Dr. Pepu, who runs the Line Men's Clinic eseqhubeka. Siyabuya indaba onekakasi ukuthi qhambe kushaya u7 uzobe sewuzwile. Sizothatha ke izandla. UDr Khumalo uyi clinical psychologist. Some of these things izinto ezifikela kuyena okunye kwakho izinto zesifuba ngoba usuke edila nama client akhe kodwa ngenxa ukuthi lana sizama ukwakha isizwe ungafeli ngaphakathi. Dr. Khumalo, from what you've said, ithini contribution yakho? So can I just also just comment about the issue of fatherlessness? Yeah. And ukuthi how dire the impact of fatherlessness is in our communities. I think ukuthi nayo, especially in South Africa, fanele ngabe isi national crisis level indlela ingane ezinganabo ngazo baba. Both genders desperately need obaba, but particularly abafana. And njengoba bekade ebuza ubhuti ukuthi how do all mama raise abafana so that they're able to, bekwazi ukuthi understand bona. Kodwa I feel ukuthi uma ngabe singa understand ukuthi what are the impacts of not having ubaba ekhaya or not even having a father figure for a boy child to actually talk to. Number one, kukhona this other famous pastor angeke ngimosho ngegama obekade ngiyacabanga ukuthi they are going to retrial his case because bekade ehlukumeza kakhulu abantu abesifazane ebandleni. One of our victims akhe said something very powerful. Again, no pastor Nqadu kodwa ngithi. No, okay. Again, no pastor Nqadu. Uyangigusha uthi awubuza ukuthi akunini yini. No, it's not him. No. Yes, uthi yena, this prominent pastor never went after amantombazane ababe no baba emakhaya. He always went after fatherless girls. So uyabona ukuthi ukuba khona kukababa ekhaya kukhona a covering ekhona. Ukuba khona kukababa ekhaya kukhona lento le ubaba azoyi safeguarda kwi girl child ne boy child ukuthi kenziwa lokho akwenziwa lokho. Ukuba khona kukababa ekhaya, especially for young men, there's a sense of accountability. Uyingozi kakhulu umuntu ongasabi umuntu. Umuntu njena owazi ukuthi ngenza isinomi kanjani and there's not going to be any ramifications kukhona. So I just wanted to highlight that. Nakhona futhi ukuthi just quickly, let us also focus on the boy child. Lento le eyokuthi uma ngabe kuthiwa ingane encane idlala aggressively with girls. Kuthiwa phela vele abafana banjalo. No, abekho njalo abafana. Abafana abafundiswe at a young age ukuthi phela ke be gentle, know how to apologize, wazi phela ke ama boundaries, because njengoba bekade this now is a behavioral thing and behavior is learned. Nakhona ema-crash uma ngabe kuthiwa ingane iyafika mhlambe a girl ithi yazi nje musibanibani mina nje eklasini ma uyangishaya hayi kusho ukuthi phela uyakuthanda. No, there is no such thing. Ingane ikhula manje isiyazi ukuthi uma ngabe ngithanda kufanele ukuthi nje kube khona lokho kuchukuluza kube khona lokuba aggressive. So let's start young, otherwise we are always going to be preventative kodwa singabi curative. Ngiyabonga. Right, nezole nanso indaba. Sasithatha ke izandla zokugcina ke. I'm looking for solutions as well. Hayi inkinga kuphela. Mawunazo, woza nazo body sekubikelela. Angibingelele baba uMthiyane nama panelist. Igama lami nguNkululeko Ngwangubane from Fathers and Sons Movement. Siyabonga kakhulu ngokuthi sibe nohlelo olufana nalolu. Siyathemba ukuthi luzolenza umahluko ezweni lethu laseNingizimu Afrika, especially when we touch yona subject le ye gender based violence, especially masithinta abantu abasha. Mhlawumbe ngingaqala la umfundisi wami uMqadu, ngiyajabula kakhulu ukuthi khona irepresentative yabakholwayo. Kuyangithokozisa kakhulu lokho just nje ukubonga kakhulu nokuthi ngivumelane nawe baba kule ukuthi enye into eyenza ukuthi kugcina abafana bethu sebehlukumeza. It's a lack of ama role models nama mentors. Thola ukuthi abanye bashonelwa bekho baba. So ngiyacabanga ukuthi kuyosilekelela nathi to avail ourselves, take it upon ourselves to say I'm not only gonna take care of my boy kodwa ngiyayazi ingane yakamakhelwane ukuthi yashonelwa ubaba. Let me be the father to that child. It's important for us to take initiative. So nathi njenge Fathers and Sons siyakholelwa kakhulu ukuthi
umkhulu akamnaki umzukulu uma umzukulu engasenawo ubaba siyakholelwa ukuthi umalume akanaki umshado siyakholelwa ukuthi ubaba akanaki indodana and kubhlungu kakhulu ke lokho ukuthi kube khona obaba abasaphila kodwa uthola ukuthi bayineglectile izingane zabo leyo nto ezobashaya ngokuhamba kwesikhathi uthola ukuthi ingane isikhula isine-enga so siyaqhuqhuzela ukuthi kobaba khumbula umntwana wakho noma ngakuthula noma wazi ukuthi unomntwana umfana kakhulukazi ukhumbula umntwana wakho because leyo nto uma ukuthi uyamneglecta izoba inkinga ngokuhamba kwesikhathi kugcina sekuhlukumezeka abanye abantu noma abesifazane ngiyathanda kakhulu dokotela mayethinta dokotela Khumalo mayethinta ukuthi njengoba kuthiwa i-gender based violence sometimes we tend to focus on one gender. It is very important to focus on both genders ukuthi umfana owesilisa noma owesifazane even though sazi ukuthi ngokwama statistics abantu abahlukunyezwa kakhulu abantu besifazane kodwa kubalekile ukuthi anakwe nomntwana womfana. Ngicabanga ukuthi enye into oyedwa odokotela ke wayimention ukuthi kune stigma uma ngabe umuntu wesilisa uthi uyobika ukuthi khona ukuhlukumezeka okwenzekayo thina siyahleka yabo into esenzayo le of which is wrong and umuntu ugcine sesaba ukuthi ayobika ngesikhathi when he bottles things inside kwenza ukuthi akhule enolaka and they end up vele behlukumezaka besifazane ngoba akakwazanga ukukhuluma so ke mhlambe ubaba ulieutenant Kweyama ngingabuza ukuthi are there any practical measures agqugquzela abafana ukuthi bangasabi ukuzobika uma ngabe kukhona ukuhlukumezeka okwenzakalayo ngiyakubamba ncebo manje ngiyakubamba mfethu hayi ushayile sishaye nje ngefashane yes sibonga kakhulu mfethu mhlambe sithatha nje ama questions bese siwaphendula ngokuhlanganyela. Ngiyabingelela Sikhangane nethimba lakho nabalaleli bonke. Mhlambe mine. Uyisondeze emlonyeni. Mhlambe mine. Isondeze emlonyeni please. Mhlambe mine will be short. Okokuthi ngizokhuluma la ezumama, ngizokhuluma la ezumuntu wesifazane, ngizokhuluma la ezumama ozela abafana as well. Into nje enginayo ukuthi mine will be sort of a resolution ukuthi ngisebenze kakhulu kwamasipala ngapha umunye umasipala eKingcedwayo bengi-coordinator zonendaba zama-social ills okokuthi kubalulekile ukuthi u-advocate Mkhwanazi ukuwakhuluma ngendaba ukuthi vele izinto zithi ifika kubo zithi ifika emaphoyiseni kusuke sekonakele kodwa mine will be ayikho into ebalulekile njengokuthi siwasebenzele ama-structures akhona emphakathini okokuthi kune especially ey'nganeni zabafana nazi zamantombazane sizwa kakhulu ukukhulunywa ngendaba yokuthi amantombazane aprepare ukuya emhlangeni yes zonke lezo zinto amantombazane avele aqhamuke sekuthiwa ayahamba emhlangeni kuqala le emakhaya baye bethi uma besolesisho bathi it takes a village to raise a child ukuthi amantombazane as we speak they've got dates namaqhikiza awo ukuthi behlala khona phansi bakhuluma nazo zonke lezi ndaba zama-social ills nabafana kanjalo sizwa sekuthiwa at the end khona umkhosi wokweshwama sasidila nayo yonke lezo zinto but uzokuthiwa sekukhona umkhosi wokweshwama if ubuka uthi ubheke ezansi emakhaya uthola ukuthi abafana awekho ama-platforms la khona behlala phansi befundiswe ngoba lezi zinto sizoyivela kanjena nje uthola ukuthi umfana esuka ekhaya mina I've got 2 boys kodwa njengamanje ngiyakwazi ukuhlala nabo ngibatshela ukuthi impilo ihamba kanje umuntu wesifazana awumthinti kanje ngoba lento uzoyenza uma uyiqala usemncane uzoyenza noma usuna 18 bengizothi mina kubalulekile ukuthi noma sila asiwasebenzise lama structures akhona emphakathini. Thank you very much. That's a contribution lana coming from umama wabafana. This must be the second last hand. Ngicela ukubingelela egagasini nakubo umphakathi. Benginombuzo la ngabantu abasejele. Uyisondeze emlonyeni microphone futhi naso. Abantu abasejele mhlambe abahlukumezekayo
ukuthi bahlukumezeka benziwa mhlambe abareplikayo ukuthi labantu laba basuke berepa abantu ejele benziwa yini nokuthi ikuphi mhlambe okungenziwa phakathi ejele ukuthi umuntu avikeleke ejele. Yeah, Oh, siyabonga. You know, ubuzela Thomas nawe kufika ithuba. Ufike isilungile leyo king. Yes, I think ibalekile you're not 18 years yet, eh? Neminyaka mingaki? Una 15? Yes. Yeah. Uraise lento so that untanga yena bezokwazi ukuthi ezinye zezinto ezenzeka ngaphakathi ejele nakhona manje sithiwa indawo yokuhlumelela isimilo but kukhona leyo challenge leyo yokuthi uyanukubezwa by abanye abantu besilisa so isuke yenzeke kanjani isende sokugcina yes but ngicela ukubingelela kuqala bakomthiyane ngibingelele the panelist igama lami ngubaba uTalento kaMadonda Sibongo. Ngivela kwi-Fathers and Sons movement bengithanda mhlawumbe uku-emphasize lapha babunqadi uku-eda ku-question ebithi iyini role yebandla in this setup esinayo when it comes to indaba zo GBV mhlambe into ebengifisa ukuthi siyibhekisise kakhulu ile yokuqala ukuthi church is a place, is an institution which deals mainly with the spiritual part of umuntu that touches umphefumulo. I've never found any other institution, mhlambe noma ngizwe institution that is able to touch umphefumulo womuntu other than that. So what happens there is in yokuqala we are given a system le esifundisa ukwazi ukuthi khona umuntu okumele umesabe qala okusho ukuthi once that is in system if there is someone who's above then you are able to submit under that person so enye izinto mhlambe that as you go back and reminisce and chat with the leaders in that kind of setup can check what are you doing it as the church ngabe niyayenza lento yoku-align umuntu ukuthi akwazi ukuthola indawo la azohedwa khona ngoba before any man leads anywhere he needs to be led somewhere. Okay. Yeah. All right. No, interesting contribution there. You see, it wasn't a question, but we homework esizobuyela kuyona. I think izona zonke lezi zinto ngizonika nje not all panelists but ukhona mhlawumbe bengafisa ukuthi aphawule kafushane nje kulezi zinto ezishiwo nawo nomfana omncane kade ebuza ngendaba yelokhuzana yokuthi yini eyenza ukuthi abantu besilisa be-rape abanye bebahlukumeza ejele. Ufuna ukuyiphendula Dr. Pepu leyo? Oh, okay. Yes, but siyabingelela. Ngiyabingelela kakhulu kwipanel yonke nabalaleli bonke beGagas FM. Igama lami uNJ Mlambo. Ngicela ukuphendula lako ngisiphuma kwi-Fathers and Sons. I-Fathers and Sons ihambela amajele isikole lapha ngaphakathi ejele kunohlelo likhona kunenhlelo ehlukene zenkolo shothi kukhona uhlelo lokusiza nabantu abanezinkinga ukuze bangaqhubeki umuntu aphile ngendlela angayithandi ngaphakathi. Yes. So lapha ejele kukhona yonke le nto i-Fathers and Sons ihambe observe izinto ezifana nalezo sibone ukuthi kunenkolo yamaKristu kunenkolo kanjani yamaSulumane kanjani uzonqandwa yona lemkhuba eminye ngase yenzeke ngaphakathi. Uthi ke ubhuti omncane kusuke sekwenze njani now that you work with them ngiyacela ukuthi umphendule. Ngicabanga ukuthi umoya wokuthi umuntu ukhule kanjani la ivela khona usuke uqubuka ekhona la ngaphakathi ejele leyo nto lo isuka imlawula ngingakho kufanele kudilwe nengaphakathi lakhe kumuntu banikezwe isikhathi sokuthi alekelelwe lo muntu onjalo ukuze asizakale. Ngiyabonga. Oh, okay. Ngiyabona lana sithesifuna nama solutions as well. Nayi out ethi ibuya ngaphakathi izositshela ukuthi kusuke sekwenze njani. We appreciate that. Yes, Madondo, ufuna umphendula directly? Okay. Bengicela uku-eda kulokho okushiwo I need to respond to that question young man. Yes, okay. Yes. Sure. Ngibuyele kuwena futhi
Lapha ngaphakathi ejele, this is what is happening. Ngesikhathi ngifika mina Madondo, ngihlukunyezwa ungubane obese ngaphakathi. Ngisala nento ukuthi kufanele kusala kumina, kusho ukuthi siyathelelana. Kugcina sekuba khona lento ukuthi ufune ngiphakame nami. Kusho ukuthi mawufika wena mina sengidila nawe. Engicabanga ukuthi ke njengamanje i-question that abayibuza ukuthi kusiza kanjani umuntu ofike ejele wacushisa insipho basebenzisa lelo term lelo. Secoshile insipho ushonaphi lo muntu mase ecosha insipho ngoba lo muntu mayifika la ufike engayona lento asenziswa yona ngaphakathi. So that's a question ekhona. So where then ama organization which like Fathers and Sons and the other ones akwazi ukuthi afinyelele kulabo bantu depending ukuthi umuntu uyakwazi ukuyidisclose ngoba abanye abantu it's eating them inside. Amadoda awakhulumi afela ngaphakathi. Yeah. Yeah. No, siyabonga kakhulu. All right, we are wrapping up now. Before nginikeze ke wena Dr. Pepo, I have to thank the questions and the comments aqhamukile. Siqale le conversation ngokuthi sizothi asivule inkundla yokuthi sibonisane kwaqhamuka kulwazi oluvela kubantu abama experts kuma field abo na contributor futhi nani listening at home and watching this. I hope now you've gained something or something resonated with what you have experienced or ukuphendula the gaps ebesikhuluma ngawo. Dr. Pepo? Ngicela ukugcizelela la esinye salezi izathu sokuthi sibe nale ngxoxo ukuthi abafana nobaba abaphume benento ethi yini engayenza uyabona and asingenelele njengoba kade sho advocate before asingenelele before kube khona victim asingenelele before ngibe nomsolwa oyi-perpetrator ingane zabafana sexual health ngizobuyela lapho means you are healthy psychologically, emotionally, physically. Njengamanje there is a lot of pressure ukuthi basheshe bazi involve eyintweni enocansi ngoba uma ungakwenzi uyabhayiza. Yila obaba ekufanele bangenelele khona. Musu kuvuma ingane yakho yomfana umshana wakho angene emgodini ongene kuwo. You understand? Asingavumi sekonakeleke. Asingabe savuma ke nalaba singabashiyeli ifa elibhedayo ukuthi bangene emgodini esingene kubo. Akungaphumi teenage father. Usuyizaluleke ingane ungekho ready. Udila nama repercussions akhona. Yenza ukuthi kungenzeki futhi. Secondly, ngiyajabula ukuthi kukhona obaba bo Fathers and Sons. Asibuke beyond lezalwa yimi. Ngoba ngisho ngayilungisa lezalwa uwe, ayiphile in isolation. Iyesikoleni ifika iphile amongst lezi engenababa, lezi engenamama noma lezi ezikhuliswa in trying. So kuyaphoqa umuntu omdala ukuthi ugalele as far as amandla akho evuma, ungabheki okuthinta wena enyameni ngoba ayiphili in isolation. And last but not least, angeke sisolve into ehlukumeza abantu besifazane nezingane nomphakathi sishiye abantu abesilisa ngaphandle. Angiphathi yona gender based violence. Thina sibadala vele sesisobishini. Kodwa bona izwani manje zihluphe ngokwazi ukuthi uthini umthetho. Akubhorekele kunje. Nike nihlale nudingide amongst each other. Khona nizo pick up wona lama gaps, khona nizo pick up wona lama strength. Zihluphe ngokwazi into ebalekile kwena. Bese nixoxa amongst each other. The kind of conversations that happen online, the bullying that happens online, the social media abuse. Into oyizwa like ukuzwe mangabe let's say ngicela ukwenza example ngawe Alex. Siyambona uAlex ukuthi ubani manje lona? Hayibona imfakisa isandla. We understand ukuthi it may seem funny,
but it's violating his, you know, seseqala umuqa okadushiwo advocate, because akukho la kufanele ngabe sikhuluma izinto ezinjalo mbambisa ibele ngoba na uzobona ukuthi kanti mangabe ngihamba kahle ngibanjiswa othe sewabambe sefaka izandla sesithi. We understand. So nathi as umphakathi collectively, a conversation that we have as asibe aware asihluphe man ngiyabonga. Wow, siyabonga kakhulu. Dr. Bongiwe Phephu asimshaleni ihlombe. Siyabonga. I have to thank my panelists too. Colonel Wayama, we thank you again. Information osnikezayo, and we really appreciate it. And I don't see this being the last of these conversations. I think we should take them far. And then we have to thank Udokotela, clinical psychologist Upindile Khumalo. We appreciate ulwazi nje osnikezelo na siyabonga kakhulu. And then ngicela umfundisi uNqadu siyabonga kakhulu Ncebo yenkosi. And then advocate Mkhwanazi siyabonga kakhulu. Uhlelo indaba on Gagasi podcast yakho uzoyithola kwi-app and na kwi-mo video. The beauty about this, you may have not been here ngesikhathi sikhona kodwa these conversations iyokufica nanganoma iliphi ilanga. We still would appreciate your comments below, whether it's on YouTube or it's on the snippets or on our social media platform. Indaba on Gagasi. I have to thank also the Line Men's Clinic with Dr. Pepule Avela Kiona and the production team with sound. We had Ugwanda Zungu, and then again we had Mr. Spelele Nzuza, or producer Yohlelo, and then digitally we had Skuniseko Madlala. Siyabonga kakhulu. Shaleni ihlombe madoda. On Mondays at 7, talk to Alex. Indaba, talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.